Hey, wabafowethu. Ngoba niyazi impilo yami ukuthi ngiphila impilo enjani. Mina ngumuntu oyiphandelayo, umuntu ongenankinga namuntu, oyithandela amancoko ngendlela engidlala ngayo. Yabo nje indlela engincokola ngayo makuwukuthi wena uyithandi. Ngibhlokhe. Ungayi ephejini lami. Uyayibona nto leyo. Ngoba vele uzothukuthela ngeke uze ube right. Bafowethu, mina emihleni yami yonke yokuphila ngiphila ngincokola, you understand? Le video ngiyenza ngenhliziyo ebuhlungu. Angikho right. Kunabantu abangisabisayo. Kunabantu abangifonelayo njalo suku nemini bengitshela ukuthi sohlangana. Bangisongela manje, yabo. Ngiyazi ukuthi mina angiyibhemi insango angisiphuzi isiqatha. Izitha zonke enginazo zingomsebenzi wami. Ngeke mina ngiyeke umsebenzi wami ngithi nginakana nabantu, yabo, ukuthi bathini. Akekho umuntu ongiphakelayo. So ngalokho ke ngeke ngivume ukuthi ningitshela ukwenza bafowethu. Mawuthi umsebenzi uma uthanda ngiblock. Njengamanje kunabantu abangisabisayo. Yabo. Mangihamba uthi ngisuke e-studio la njengoba ngisebenza manje kune-album ezophuma ukuthi before ukuthi. Kunabantu abangilandelayo. Yabo. Bangilandela manje abantu bangihlukumeza. Abanye baze bacishe bangishayise benze zonke lezi zinto lezo ezingekho right ngenxa yomsebenzi wami. Yabona. So ke bafowethu, if anything, if wenzeka noma ngabe yini, nazi ukuthi umelana ngomsebenzi. So ngaphe kwamani lami ngicabanga ukuthi uma ungaya ku-YouTube uzobona okanye ku-Facebook uzobona ukuthi ngeke ngasho phambilini ukuthi bafowethu nginenkinga yokuthi ke ngifonela zinkabi zingitshela ukuthi angiyeke lento engiyenzayo ewumsebenzi. Yabona. Manje mina ngeke umsebenzi wami bafowethu lento iyona engondla ngayo ingane. Umsebenzi kwamlungu. Ngeke ngizwe ngani, yabo. So ke mawukuthi nifuna ngibulala futhi ngibulaleni hayi. Umuntu ufuna ngibulalela ukuthi mina ngiyaphanda. Indlela engisebenza ngayo leyo, yabona. So akukho unenza ukukhuluma futhi mina ngiyofaka isikhathi sami mina. Yakani ungisabisa mina nje ngizongibulala zenja for second. Hayi. Ngeke phela mina lokuncengana nani lapha nginifaka amaphampasi. Niyanya. Yabona umuntu ozobulala mina akazalwa. Ukude ka mhlawumbe uzalwa amadododo hayi. Bulawa zingane mina. Yabona. Ngiyaphanda. Angilwi namuntu. You understand? Ngiyenza ikhono lami. Ngiyenza umsebenzi wami. Ngiyenza lento okuyiyona into engiphakelayo. Ukuze nami ngiphile ngicwebezele njengoba ngicwebezela nje. You understand? So bafowethu please isebenziseni ingqondo ningayithathi nihlale phekwayo. Yabo. Njengamanje ngiyahlaselwa, ngiyahijackwa, ngiyenza zonke lezi zinto lezi ongayicabanga. Yabo. Ingoba kunabantu abanomona nento engiyenzayo. Ngiyazi ukuthi ngiyabazi. Ngiyanazi bafowethu. Ngiyanazi. Ngiyazi ukuthi andithandi umuntu umephumelela empilweni. Ufakazi walokho yinina bafowethu nonke nje jikelele umhlaba wonke. Niyangazi ukuthi nifike nginjani kule ndima le. Abanye bangitshela ukuthi le album orecordayo ngeke uzuyiqede phila. Ngeke iphume uyophuma usufile njengo AKA. Hayi bafana hayi. Bulawa zingane mina. Bulawa zingane mina. Ngiyona imbongolo. No. Angisabisi. Thank you.